Kodwa makoti mntanami, lihalela inkobe kanjani nje namhlanje? Zinkobe pho ma. Uyazi la kwelika bhanana ukuthi nezinto engelula ukuthi uzithola. Oh kodwa angiyiswaphi nje mina la. Ma? Ngangiyiswaphi le ndawo yene izihogo kanjena. Ave ubuhleke ngesinye isikhathi. Kanti anivumelana ngendodana yakho ukuthi sengizohlala la. Uzasenza waqhamuka wemsini. Yeah. La indaba enkulu la. Indaba enkulu. Yini kwenze njani mamnguni? Kanti baba anivumelana ngani noma ukuthi usezohlala la edolobheni? Mamnguni, usakhuluma lo daba namanje. Awazi into mama ekwaphathwe isithukuthezi. Ufesana likhulume lo daba. Hayi. Kodwa ke baba kuzomela ufake libuko lo daba. Umama akathanda idolobha kazenzisa. Nawu nje ubhatata uyawudla. Pawufunani ke manje? Mina ngifuna inkobe. Hawu, sibani safana wami. Washasha wabuya ke namhlanje kwenze njani? Ya sheshisa shayisa namhlanje. Wa manje kuzomela ukuthi futhi ngiphumule ngaso umbhedo wami nje ulethe ungilindile wa manje kusasa. Mhla 16 holiday kukhona. Kwenziwani futhi kusasa? Ha Nkosi yami. Usukhohliwe njengoba ngisho umhla ka16 kusasa iholiday elikhulu kusasa. Iholiday? Yebo gogo. Iholiday le reconciliation ke day kusasa. Khuluma kuzo emfana. Ngiyaxolisa baba wami ukuthi ngithanda ukuthi yambathi yadle Uzubingelela uqale wawalaza indaba ufaka isigqoko ungena ekhaya usuyaphinda usukuzo uyiwalawala wena mfana. Gogo basuke bekhuluma ngosuku lokubuyisana cathi nawe ukhona nje umuntu ekumele ubuyisane nami enanyathela reconciliate yabona into enjalo. Wabuyisana obani nabani? Gogo yabona mesuzoya ngakuleyo ke hayi ngeke ngisazi kwa manje usuya ngasekujuleni kwayo kwele ndaba cela vele siyeke sishiyilenga njengenyama yomsiko gogo mina ngikwazi ukusasa kuzomela ke ngihambe ngiyona ndingane zase1 neza kaMasicha nase3 ngiyabathatha gogo siyahamba siyale kwelika bhanana eThekwini yebo bawo celebrate iholiday labo. Wazinge holiday la kusasa wena vele. Ma, hayibo, kwenze njani? Awulutho mntanami, lutho ndodana. Hayi, kodwa ngeke. Hayi khona. Zobunje zobu words Jehova endinake le ndini yami endini uyalazi hayi wasina wena lele wasina wena I can't wait we hayi andiyeda shome ngathi ngavuma hayibo kusanini vele hayi nalezi imvula ke zibeyikhokha manje siyahamba obehamba kanje like imake Tom imake yabo manje kahle usho ke sigcina singadecide ngaphela kusasa siqokani vele ngempela white or blue jeans ishingane cabanga ukuthi kuvele kube white white ne yes vele siqame nje Tom vele nje yabo phakathi kwabantu nje kube kanje we yini manje hayibo yini imali ngaka iphuma yes ilento ade ngisho Zobe si lakho liyakhala Choma ngibongeni. Hello baby. Yes thanda sami ngiyabonga ngitholile. So ke ngizwe. Yes baby, I promise ngeke ngikwenze lokho. Kusasa ke ngizokwenza i-video call mase sisolwandle. Yes love. Love you. Yes. Awusanqumukesana. Ngizobe ngivele lokufakelele imali. Yep.
Yakuthanda ke bochomiso kalakho. Kufanele imali engaka. Hayibo, it sounds jealousy ke. Hayibo, jealousy. Mina Yes. yangazi ke choma. Anginawo nje umuntu. Futhi singakhoza bezomela sihambe siyokhokha iyagcwala itekisi kusasa siyahamba. Uqinisile mngani. Yazi sisalindeni vele. Asambe. Asivele sambe. Sisi, hello. Kutana wenza, eh? Sisi. Uxolo. Right, sisi. Kodwa yini nawo yini lo wenzayo? Yini ngakudala uthuza umgaqweni? Huh? Damn. Sisi. Yini bengaka? Oyifunda kule ncwadi uzoshayela. Sukuma. Yini nale? Hayibo bhuti, yini le yenza unoxolo ukuthi avaleke amehlo angazashayiswa imoto? Yini la ifundayo? Oh. Ayakwazi. Anathi ulethi phone yami la.
Anathi, we are doomed. We are doomed. How? We are doomed, nation. Where guys is happy? Hayibo, what kind of question is that? Siyabhishi, mhla 16 namhlanje uba ungazi ukuthi siyoyijuxuza. Ngobani? Ngoba iholiday namhlanje. It's 16 December. Iholiday elikhulu kabi. Manje wena silindeni. Awufanele lo muntu aze nemoto ufuna ukujuxuza eBhishi thina. Where guys? Lolu suku lolu ngo-1838 December 16 abamhlophe benza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi uma bengasike banqoba uZulu bayomkhonza impilo yabo yonke. Futhi nasingenaphi ke lapha usho ngempela? Awubuze ngempela, awubuze. Thina siyayijuxuza namhlanje. La khona abamhlophe babebungaza khona ukunqoba uZulu. Income yaphenduka igazi. Lelo gazi lelo kwakuyigazi lamabutho akwaZulu. Thina siyobhiyoza namhlanje. Siyabalekelela. Hayibo, mngani, information engaka usithatha phike wena. Yazi lento le ngiqale ngangayikholwa ngiyibona encwadini. Kodwa ngithe sengiyibona la efonini yami kwasangokunye. Awubafundele bhuti. Qinisile sisi. Incwadi ifundeka kanje. Wafa uZulu waba inqwaba ngalolu suku kunqena 16 December 1838. Nanso ke impi enkulu eyaliwa ngoDingane namaBhunu. Impi yabangela ukuba ukuthi yonke iminyaka le nge-16 zika December kugujwe umkhosi esilungwini obizwa ngokuthiwa ngosuku lukaDingane. Ngoba phela kubungazwa uSomandla owezwa umkhuleko wamaBhunu wanikela uZulu ezandleni zawo kwazi kwakhuleka. Hayibo. Nisho ukuthi namhlanje lolu suku lwabamhlophe babhiyozela ukuthi baqotha imbokodo nesisekelo kuZulu. Nje. Hey. Kunjalo nje. Ave fanele ngabe guys. Khuluma iqiniso lodwa mntana. Qinisile mzukulu wami. Lolu suku lwanamhlanje usuku lokufana ngaba amaZulu wonke azilila zothile. Azilelele yagazi lagobhoza encome. Singayilandeli inkolo yabelungu. Asingayenzi thina imbhiyozo. Namhlanje sengibona abantu bakithi abamnyama bengenelela into abangayazi bayabhiyoza bayehla bayenyuka bajabulile ngalolu suku olubuhlungu kangaka oyazi abhlungu into engizwayo namhlanje ukuba ngabe size sihleli phansi sizothile siyokhanyisa amakhandlela emfuleni siyothanda zoJehova simnxuse sinxuse lamphefumulo leya eyaphelele encoma amagazi akhona echitheka namhlanje imfula igeleza igazi yili abantwana babantu abaphelele encome akulona usuku lokubhiyoza usuku lokunamhlanje kuyaziba abantu abafa encome bebulawa amabhunu bekumele namhlanje ngabe sizilela bona namhlanje kumele ngabe sikhanyisa izibani siyothandaza emfuleni lento yini usitshela manje abantu abami ngiyaxolisa bengingazi ukuthi anazi kodwa ngwanamhlanje ngiyabona ukuthi isizwe sakithi siyafa akekho umuntu onendaba nalento le akekho umuntu onendaba nani bakithi amabhunu ayicencasela asenza lokho akwenza kudala namhlanje ayabhiyoza nathi sibhiyozana ngoba sazi umfula ugcwele igazi wasencoma ugeleza imfula yonke igcwele amagazi abantu abamnyama ngoba bengakhathalelwe umuntu abantu abami zolani mina sizani mina shintshani hambani niyogqoka emakhaya nizothe sihambe silethe izibane emfuleni Guys sisalindeni asambeni. Asambeni ngempela bafethu. Ayikholwa lengisi. Ngenzani njalo abantu abami yenzani njalo uNkulunkulu onibusisa ngesizotha nokuhlonipha abantu abangasekho abahamba ngezimpi. Yabona ukuthi bingekho. 'Cause
1838 ngoZibandlela ziyishumi nesithupha. Ngathi ngiyawezwa amaphimbo abo bememeza bethi MALUJU, bememeza bethi ISITHUNYWA KASIBULAWA, bememeza kuduma izihosha becela usizo, beshweleza bethi bona bathunyiwe bajutshiwe. Kodwa njalo ngalolu suku okwalala ngalizigidi zamabutho kaZulu, okwalala ngala amaqhawe kaZulu, okwaphangalala ngalo izingwele zikaZulu, simbona uZulu ebhiyoza, simbona uZulu ecwile ezinkambini zikaFaro, simbona uZulu ecwile kwizidakamizwa. Eminyakeni eyi-185 eyedlule, ngalo belulolu suku igazi likaZulu laphalala, igazi likaZulu lachitheka. Wayeshilo wesilo kwathi liyobuswa zinkonjane zezulu zona ezindizela phezulu, lalishila ilembe liqamanya amalembe lathi ngeke nilibuse liyobuswa zinkonjane zezulu. Ngabe sekuyiyo yini amagama enkehli, ngabe sekuyiyo yini umkhokha, ngabe sekuwukhondolo yini? kuZibandlela ziyishumi nesithupha, thina siyazila. kuZibandlela ziyishumi nesithupha. Lagobhoza igazi, kwasala abafelokazi ney'ntandane, amabhunu ebaqotha ngezulu lezandla, ebathela emfuleni income. Washintsha umbala womfula wabovu igazi, kwaze kwashintsha ngisho negama. Phela lena impi yasencome, impi kaQinathambo. Kakade vele umculo wembholoho kawuculwa zingane, uculwa ngabantu abadala. Lapho igazi likaZulu elaphalala khona. kuZibandlela ziyishumi nesithupha, siyathobeka. ngoZibandlela ziyishumi nesithupha, siyaqhothama ngalolu suku siyasila. Insizwa sonke lezi